Lesike izindaba ze-1KZN TV fundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Isilo suphothule umgonqo ngomkhosi woswela kugencwe kwabulawa abahlanu eThekwini kanti uthisha uvele enkantolo ngokubulala uza kwabo. Ugcineke uphothule umkhosi okweshwama obubanjeleke esigodleni emashobeni ophongolo nalapho kuyisilumo esizulu kaZwelithini besigonqe khona lo mcimbi wenziwa njalo ngaphambi kokuba kube nomkhosi wasesandlanwa obanjelwa eNquthu. Emva kwezinsuku ezinhlanu amabutho nesilo begonqile esigodlweni emashobeni ophongolo ugcina uphothuliwe umkhosi okweshwama. Lo mkhosi okweshwama uyayiwandulele wasesandlwana nobanjwa njalo mhla zingama-22 kuMasingana entabeni yasesandlwana. Ngithokoza kakhulu ibutho ungesiwona umsebenzi olula obunzima kakhulu, ikakhulukazi odokotela kade sisebenza kanye nabo behlezi bengalali behlanza lobu bukhosi ukuthi bungafi futhi ngathi thina sizukulwane esiphilayo buqhubeke bume kuthi nesizukulwane siyolandela sibambe lapha nathi sibambe khona ngalamazwi oba khulunywa kakhulu kulomkhosi bekubingelela nje nokubonga umsebenzi mina besilo nokuthi nobambe kahle akukho lutho lubo livelile okhomba kuzinkomba nabesilo ukuthi amakhosi akithi akanye nathi. Ngithokoza kakhulu nabesilo amakhosi akhona ngokudedela amabutho angaphansi kwabo ukuba beze edlugulo sizobambisana njengoba nje sesibheke endaweni engcwele yasesandlwane. Lo mkhosi usuke wendulela lokho. Nina besilo ngithokoza kakhulu kunina nonke. Ngiyafisa ukuba nizizwe nonke nisekhaya lapha. Umzwelembe lo savusa umuzwa wasemashobeni kwesigodlo sesilo sakwaDukuza. Sivusile nabesilo lapha ekhaya ukuthi phathi kwesizwe ilembe lingakhohlakali njengombumbi walesizwe njengengonyama engihlezi esihlalweni sayo ukuthi sibambise kuze kube kusekugcineni. Iso lesilo umntwana uSimphiwe Zulu unxusa umphakathi ukuba uphume ngobuningi bawo ukuzokwethamela lo mcimbi wokubungaza uZulu njengoba ahlula amangisi. Kanti uphinde wagcizelela usuku njengoba abanye benokudideka ukuthi uzosingathwa nini. Kanti lo mcimbi uvela ukuthi uzosingathwa mhla zingama-22 kuMasingana nokuyilona suku okwenzeka ngalo impi yasesandlwana. Ngamafishane nje sengithola ithuba ngengisaliyeka ukubika futhi ukuthi mhla ka-22 January uyaqhubeka umkhosi wasesandlwana. Ngoba khona ukudideka kwabaningi ukuthi khona abathi mhla ka-25 abanye bathi 22 January. Ingoyami isiyacacisa ukuthi imikhosi iyafisa ukuthi yenzeke ngosuku lwasi sigameko leso. Ngoba siyakhumbula ukuthi mhla ka-22 January 1879 uZulu ebambana namangisi. Namanje ingoyami ithe mhla ka-22 January iyafisa ukuthi umkhosi ubuyele endaweni yayo. Ukhona umkhosi esandlwana mhla ka-22 January. Ingoyami yobikhona indlunkulu yonke yobikhona sizo sikaZulu baphelele lapha sipheleleni sonke nabesilo. Amabutho abephume ngobuningi bawo ukuzokwethamela lo mcimbi odonse izinsuku ezinhlanu. Ezindabeni ze-1KZN TV bikuthi abantu maphumulo emashobeni ophongolo. Umphakathi waseNanda eThekwini KwaZulu-Natal uvuke ngezindaba ezimbi namuhla zokubulawa ngokuhlahlelwa ngokucelemba kwabantu abayihlanu namuhla ekseni. Yize ingakaziwa imbangela yokubulawa ngehluku kwalaba, kepha kusolakala ukuthi ukunengeka komphakathi ngezinga lobugebengu kule ndawo yikho kukholela ekutheni ugcina usuzithathela umthetho ngezandla kulesi sigameko kwesokutholakala kwemizimba yalaba egenciwe namuhla ekseni. Lishone elanamuhla kuboshwe abali-12 ngesigameko sokutholakala kwezidumbu zabahlanu zigenciwe eNanda namuhla ekseni
nokulindeleke bavele enkantolo maduze. Swift police investigations have led to the arrest of 12 suspects in connection with the murders of 5 people who were butchered to death at 2 sports fields at Bambai in Inanda on Friday morning. The suspects are still being processed and their details as well as their first court appearance will be known in due course. The suspects are believed to be members of a certain forum in the community and more arrests cannot be ruled out. Bachazwa njengabafanyana abancane abebehlukumeza umphakathi, abanye babahlanu abatholakale namuhla ekseni lapha ke endaweni yaseNanda ngesikhathi ke noma ke bebulewe. Sizocela ke mbukeli umthwebuli wethu asikhombise ke kafushane njengoba ke abeimoto ke zona ke ezithutha idumbu sebefikile ke kuyona indawo yesigameko lapho ke bethatha khona ke ezinye zeyidumbu. Mbukeli ke ngesikhathi iziko lezindaba likhuluma ke nomunye wabehlaka ke lekelela amaphoyisa ukuvikela umphakathi udaluleke ukuthi ke umphakathi wakulendawo ubusukhatheleke izenzo zobugebengu ebeyikhona ke kuyona lendawo nokusolakala ke ukuthi yikho okuholeleke ekuthenda amalungu umphakathi ayithatheleke umthetho ngezandla. Noma yimuphi umthingi esobizalo emphathini soxoxa uthatha umphathi ukhala ngento yodwa uthi awusilekeleleni safa ingane encane. Yingakho nami ngiyilumbanisa nalento eyenzekile ukuthi mhlambe sekuze kwafika umphathi nawo la kuyimala wacabanga ukuthi ugcinise wenza lezi zinto ezironke ezenzakele nje ilapho. I think uhulumeni kuyinselelo kuyena ukuthi what is it that is doing ukuzama ukuthi lisemasiwile endaweni efanele ngoba ngampela uma ngase kwenza ukuthi kufaka noma amasosha kube khona nezinto ezingacatshwa ngabuholi bethu esiphoyiseni nakuhulumeni. Guys, u48 hours mkhulu ikube ngcono kakhulu lendlela esiphila ngayo la ekuhlaleni. Ngesikhathi iziko lezindaba lifika ke endaweni yesigameko amalungu omphakathi abeme iziqongololo njengoba ke leli ground noma ke inkundla okutholakala khona ke idumbu libude buduze ke nezikole kanti kubeke nakho ukuphazamiseka kuzona lezi zikole njengoba ke abafundi besebephumele ngaphandle kanti ke ngesikhathi iziko lezindaba likhuluma ke neminye imndeni yabo ke abagilwa noma ke ababulawe khona lapha iyona ke imndeni yalile ukukhuluma kwabezindaba ithi ke isabela impilo yayo kanti ke belandisa lona iziko lezindaba mbukeli bashilo ke ukuthi ke ngezithuba zasebusuku izolo kufike ke abayibizeke ngama forum noma ke amalungu eforum yakuyona lendawo yaseNanda abeke esefuna ke abanye babasolwa babathatha ke bahamba nabo nokutheke uma amalungu omndeni esiyabalandela babatshela ke ukuthi ke abahambe amalungu ke alemndeni bathi ke bayathutha kuyona lendawo njengoba ke besatshisiwe. Ngesikhathi iziko lezindaba lilalela noma ke likhulumisana ke nabanye abebengathandi yize ukuvela kumabona kude bashilo ke ukuthi igameko ezifuze lezi sezinsakavukela njengoba ke kulona yona lenkundla yezemidlalo sekuvamile ukuthi ke kutholakala idumbu zabantu bebulewe. Ke la kuningi kakhulu eNanda khona la eMangweni kakhulu la eMangweni nala eBhambayi indawo vele idume kakhulu kabi ke vele since kwaqala iforum still neforum nayo iyafa nayo still bayabulala bathi bazama ukudefenda uzamele nathi siphile right babulawa ukugcina washone groundini ye1 ke yesihlati with mall bafa washona ngemva lokho kwathula kanjalo qhubeke still oqhubeke bengu ngona waphuisa nathi azama nawe yabulawa still ngasekhaya emangu lapho kakhulu ke lapho ngoba abaningi basuka khona eMangweni bize ngala eBhambayi base eBhambayi baye eMangweni baphambana yabo manje hayi siza report ke ifanele ayithi singayenza futhi yabo into le lokho ukwenzelana eBhambayi vele into besilandekile vele izowenzeka vele ngoba vele abaqala eBhambayi hlezi kade baqala ngoqa December kade baqala ukwenza into le shube sebekhathele nabo eindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseNanda eThekwini. Uveleke kafushane enkantolo kaMantshi yasePort Shepstone wesilisa osola ngokubulala uSiphamandla Dlamini wayeneminyaka engama-28 owayewuthisha wasemthwalumo esigodini sasesibanini umfowabo kaMufu Nkosinathi Nyuswa uthi ke basola ukuthi ke umsolwa uSpinach Cele wayethunyiwe ukuzobulala umfowabo. Uphinde wabingelela iMantshi yasePort Shepstone osolwa ngokubulala uSiphamandla Dlamini owayeneminyaka engu-28 ubudala owayewuthisha owadutshulwa wabulawa ngonyaka ka-2022. Umsolwa
Uphinde wengezelwa amacala okulimaza abafowabo bamufa ababili njengoba bona abagwaza inqwaba yamanxeba. Umfowabo kamufi uthi basola ukuthi umsolwa uSpinash Cele wayethunyiwe. Babehlele endaweni ekuphuzwa kuyona ngasekhaya ngase-village, so kungene yena uSpinash wakacele angene ezothenga naye okwakhe okuphuzwayo aphume. Uthe mayephuma sebephuma bona begoduka bahlangana naye endleleni. Behlangana naye endleleni before bathe kuqale kuphume uLindo amgwaze bezwe sekukhala uLindo ngaphandle lethi nangegwazwa uSpinash. Bathe mabephuma behamba naye ngenhloso ukuthi bamise esibhedlela uLindo baphinde bahlangane naye uSpinash endleleni abakhiphela isibhamu athi uSpinash no Thula angifuni wena ngifuna lo esho ekhomba uSiphamandla lokuyena uthisha osebenzayo. Abuza uSiphamandla ukuthi mfowethu ini oyifunayo uma ufuna imali sitshene sekunike uma ukuthi kunesikweleti esikhona sitshene ukhokhele isikweleti lesesikhona uhlukane nezingane zasekhaya. Wavele yadonsa isibhamu ke wamdubula. Uthi akukho ukuxabana okwake kwabakhona phakathi kwamsolwa nomufi kanye nabafowabo. Grudge yayingekho babengakaze baxabane. Isizathu esidala ngisho njalo kubukeka indlela thina ngokubuka kwethu ubukeke ngathi kwakuyinto eyayihleliwe mhlambe kwasakuthunywa kanje ngoba wathi emayekhuluma umfana kamakhelwane ethi umfana kaNdimu usukuyenza lento yenzayo wathi cha Thula angifuni wena nanga umuntu engisekuyena mina ngifuna yena ikona sibuke ngathi kwakuyinto eyayihleliwe mhlambe wethunyiwe kanje. Uthi ababili abasinda kumsolwa basala benamanxeba okugwazwa. Uqala wamlimaza ngokumgwaza umbese wangena emqaleni waziwaphumela ngemuva yothinta emqaleni wamgwaza esibeleni la ka left nasegcalabeni la ka left. Lo wesibili wamgwaza la esihlatheni umbese wehlala esifubeni. Uthi bukhulu ubhlungu ababuzwayo bewumndeni ngakho abafisa umsolwa dedelwe. Bukhulu ubhlungu esibuzwayo ngoba sekuthatha isikhathi eside kuloko ekuhlehla singazi ukuthi kwenzakalani. Kubhlungu ngalendlela ukuthi nokhulu wethu uhlala aloke ebuza njalo ukuthi uSiphamandla ke besimbiza ngomfana na. Sithi sihleli nje kujabuliwe aloke sibuza ukuthi uphi umfana na. Lonto ngicabanga ukuthi yamlimaza nasemqondweni ngoba uhlala ambuze ezifu umuntu osaphila. Isigwebo sesilindele isigwebo esilawo 25 years. Owewomen of Mzumbe uthi bebezokweseka umndeni kanti umsolwa abamdingi ngaphandle. Thina njenge-women of Mzumbe sihambisana nokuhlukunyezwa kwabantu ukubulawa kwabantu uma umfana uhlumezeke kakhulu. Isigwebo esingabona ukuthi simfanele umbulali mina ngokwami ubona ukuthi nje izikhiye eziphoswe ziyolahlwa le ngoba kusho ukuthi lokho ayekwenza kwawekwenza ngenhloso ngoba ukuba wengakwenzi ngenhloso kungaphane akwenzekanga ukuthi azalimaza abantu abathathu emzini owodwa. Icala libe selihlehla. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenkantolo ePotchefstroom. Asithisheleleke etolo sokusiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZN TV nazi ke ihlokano kwizona ehamba phambili usuku namhlanje. Isilo suphothule umgonqo ngomkhosi woswela kugencwe kwabulawa abahlanu eThekwini kanti uthisha uvele enkantolo ngokubulala uza kwabo. Izinkinga esibhekene nebhange lombuso iThala Development Bank zizozwela kakhulu ke kwizakhamuzi zesifundazwe KwaZulu-Natal nonyaka lawo ke ngamaza asho usolwazi wezezimali esikhungweni semfundo ephakeme University of KwaZulu-Natal uDokotela Sanele Gumede. uGumede usho kanje kulandela ukumiswa kokusebenza kwaleli ibhange yinhlangano iPrudential Authority efake amaphepha ayispecial enkantolo ifuna ke livalwe ngoba ke alenzi kahle. Leli bhange elingaphansi kahulumeni wesifundazwe liyalelwe ke ukuba lingavumela amakhasimende ukuba ke afake imali okanye ke ikhiphe ukuze ke kuphele udaba enkantolo. Lisengcupheni yokuhlakazwa ibhange iThala njengoba inhlangano iPrudential Authority ilifake enkantolo ilisola ngokungenzi kahle. Usolwazi uDr Sanele Gumede uthi lokho kweThala akufani nokweVPS eyavalwa ngenxa yokuntshontshwa kwemali. Ubheka khona kwiThala Bank akukhona lento siyasayibona ibhenki livaliwe ehlaziwe njenge-VPS khona izathu zakhona uyayibona ukuthi liyana uyako bezibiza nge-bank heist
ngoba kwalutha imali lapha ngala nakho into efanayo. uGumede uthi abantu besifundazwe KwaZulu-Natal ibona bonke abazothinteka. Enkulu lana izofilwa i-economy yonke eKZN kakhulukazi njengoba i-develop Interbank beku-developa kakhulu abaseKZN ukudevelopa i-economy yeKZN ifilwa kakhulu lapho okusho ukuthi ayifilwa kuphela yilabantu abanemali kwikhaya kodwa ifilwa wonke umuntu manje obesibenefita ngedevelopment yeKZN ukuthi angiyifakile imali eBank akusho ukuthi umakhelwane developer indawo ekuduze kwakhona using funds eBank benefit now you take it away. Usihlalo wekomiti lezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha KwaZulu-Natal uMafika Mdebele uthi badumele ngalokho. Siyikomiti lokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha KwaZulu-Natal sidumele ukuzwa ukuthi iPrudential Authority isithathe isinqumo sokuyofaka isicelo sokuba kuhlakazwe okwesikhashana ithala okusenza siphatheke kabi siyikomiti ukuthi sathi masingena sizwa ukuthi kuneyinselelo ebezikhona ethala ngaphambilini salisukumela phambili lolu daba. Ngikhumbula nje ngomhla ka-30 ku-October nangomhla ka-5 kuNovember saba nemhlangano emide lapho sasihlangane khona noNgqongqoshe ubaba uMusa Zondi siphinde sahlangana khona neboard nemanagement yethala kwalethwa izithulo sabiza no-Auditor General. uMdebele uthi ukuvala kwethala kuyoba nomthelela omubi kwisifundazwe. Uma uke walivala ithala uzoluza imisebenzi more than 400 at one go. 2 uzoba nabantu kuneyindawo zasemakhaya ogogo behola kwithala impesheni kunabantu abasomabhizinisi abasebenza nothala. For example uhlelo lokuphakela kweingane kunabantu abathile abasebenza sebenzisa nethala banikwe imali ithala bayibuyisa. Ukuvala kwale imali kuzo affecta nalezo inhlelo ezinjalo. Ezindabeni zo1KZN TV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Ukhathazekile kumphakathi wasemfeni eDumbe lokhu kulandela emva kokuba kumuke umuntu emfulweni iPhongola lomphakathi uthi ke sekukanika ufaka izicelo zokwakhiwela ibloho njengoba selimukise abantu abaningi kanti ke bagcizelele nokuba abantwana abakwazi kuya esikoleni uma lo mfulu ugcwele. Usizi libhalwe emehlweni kumphakathi wasemfeni eDumbe kulandela ungabibikho kwebloho emfuleni uPhongola kanti kuwo lo mfula sekunke kwamuka abantu. Ngibhlunga lento eyenzekayo kuvuka amanxeba umama nami wahamba kanjeni angazi ukuthi ngathini sineyingane lana sesize kwabangcono ukuthi simane siyiweze ngapha ngoba ngale impilo inzima bangabe noma ngathiwa umuntu uyagula njengamanje asengashonela khona jika ngcwatshwe ngayanga nje emakhazini ngoba ayikho indlela yokuhamba kunzima nje kakhulu angazi ukuthi ngathini mina akimakhulumeki ngoba lesimo lesi njengamanje singivusela amanxeba kubhlungu nje kakhulu. Kanti abanye babasebenzi besikole singaphesheya bakhale ngokuthi kunzima ukuya emsebenzini uma line kakhulu. Kumanje singabasebenzi balapha esikoleni phesheya asikwazi nokuya emsebenzini izikole ezivuliwe kodwa ezethi ingane azikwazi ukuqala zifunde ngoba omisa abaningi bangapha nathi singapha. Sesizamile abanye bayazama nokuwela ngoba sebehambile nje kukaningi zenzeka igameke ezifana nalezi nathi besithi masinabantwana sikhula abantwana sibatshatha la phezulu masibaweza siyogoma sibamba ingane kanje wenza sho ukuthi ingane ayiphunywe kunzima kakhulu ukusehlelela ngane baningi abantu behamba phambi kwethu baningi futhi beshona ngokuthi abakwazi ukusizakala abayothola usizo. Yenzeka nje ukuthi umuntu uyagulugulela ukufa kuyenzeka futhi abanye balinywa izinyoka manje ngekuthola uPhongolo ligcwele abakwazi ukwela vele basizakale bagcine behambile baningi abantu asebasilahlekele ngendaba yaloPhongolo. Isakhamuzi sesisidala kule ndawo sithi saphoqeleka ukuba sithuthe ukuze bezokwakha ngaphesheya. Mina bengakhe ngale manje impilo beyingcono kakhulu ngale ngoba ngale kunomnotho kakhulu siphila ngokulima ngoba umsebenzi asinawo asithola umsebenzi nezingane zethu sihleli nazo nazi ayisebenzi manje sesisuwelele ngapha ke ngendaba yeforced yalomfula. Khona manjalo usekela meya wesifunda iZululand uSiyabonga Mbatha uthi kuyihlazo kwintando yeningi ukubona abantu bephila ngalolu hlobo. Emveni kwalezi imvula ezisikhahlameze kangaka impela sisenkingeni ngalomfula. Now likhona ke ithembe belikhona ekuthenini umnyango
ikakhulukazi wezokuthutha kuzwe lonke ukuxhumana ke nosekela ngqongqoshe umnumzana umkhuleko Hlengwa ngokwehhovisi lakhe basiqinisekisa ukuthi iDumbe noma le ndawo ingenye indawo esihlonziwe bayibhala zantathu kwathiwa kisedumbe nasemzwabantu kanjalo nasenkosela ngalibalele uhlelo lama bridge noma lama bloho la khona kuhanjwa ngenyawo olubizwa ngewelisizwe program manje ke mawubuka la sime khona lapha nje ngime khona begijima amanzi la msakazi bekhamba amanzi engena kulensimu manje kamanzi uma imvula ingenisa ziqhamuka phezulu ikhukhula njoba sila sikhona namhlanje kubikwa ngalolu daba kuba kunomuntu othathwe yiwo lamanzi ohambile kanti umnyango wezokuthutha kwaZulu Natal uphawulile ngalolu daba sifisa ukuthi sizwana kakhulu nomphakathi ke wasemkhandlweni waseZululand district in particular kuFryhead naseDumbe local municipality sizwile ukuthi lapha ebridgeini eBilanyoni kunomphefumulo osudlulile siyofisa ukuthi isonto letuzane kwakhona sibalekelele kodwa siyafisa ubanxusa nje abantu bakithi ukuthi umfula nje umusubona ukuthi uyaqala uyagcwala ungabe sacabanga nje ukuthi ngenzeka wena ubudondolo ungasondele eduze kwalo mfula ngisho imoto yakho ngabe i4 wheel drive ungacabanga ukuthi usondele eduze kwalo mfula vele uphephe lo mfula ngoba isimo sezulu ungathola ukuthi umfula ubona ngathi bo right kanti phezulu kade lingenisile uthukela sekuyabheda kanti kade umkhomazi ungenisile so siyabancanca nje abantu bakithi ukuthi abayicabange indaba yemphefumulo baqikelele ukuthi mekwaqala imvula bahlela kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisedumbe Ubaqoqadeke bonke emakhanda ngemphumela kaMatikuletsheni ngo-distinction abayishagalombili ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo Sipho Siphelele Masango uthi ukufunda ngokuzikhandla kuza lempumelelo. uMasango ubekhuluma kanje ngemuva ukuthi ke isikole befunda kuso welabasha high besibungaza ke impumelelo yakhe kanti kudokotela usizo lwethu Manyoni eManyoni Dental Care udluliseleke ishekele imali engu10,000 amarandi ukulekelela ke umfundi njengoba ke elungisela ukuya esikhungweni semfundo ephakeme. Wamukelwe ngentomokomalo uSipho Siphelele Masango umfundi ke uphumelele ngamalengiso uMatikuletsheni wesikole iwelabasha high kwesakamthetho Nyakatho nelikaMthaniya lo mfundi wenze ke izibukwayo njengoba ke ethola distinction abayishagalombili wahamba phambili ke kwisifundo King Cetshwayo kanti futhi ube yingxenye abafundi abayenze kahle esifundazweni kuzokhumbuleka ukuthi isifundazwe sokwaZulu Natal sihambe phambili ngabafundi abaphasa ngobachelor uSipho Siphelele uthi ukusebenza kwakhe ngokuzikhandla kuzaleke impumelele njoba ekwazi ukuthola lemphumela emihle. Ngijabule ngimphumela engitholile ngoba kuyakhombisa ukuthi ukusebenza kwami kanzima kugcine kungikhokhelile egcineni ngoba kokunye bengiwe nokungabaza ngoba kahle ama-percent amaningi engiwatholile ku-statement sami bengangazi ngiwathole ngenkathi ngisafunda so kungimazile nje oqala futhi kungijabulisela kakhulu ukuthi ukufunda kwami kanti nokufukuza kothisha bezamela mina gcine ekhokhelile. Umyalezo wami okokuqala nje engingakusho ukuthi bengakhohlwa ukuthandaza lo ngizolokhu ngigcizelele ukuthi bangakhohlwa ukuthandaza ngoba othisha bami lo nto ade begcizelele unyaka wonke and ingisizile kakhulu ukuthi uthandaze uvule incwadi nje ukuthi usuthandazile ucela inkosi ukuthi ikusize ufunde lokhu okufanele ukufunde ngempela bese uthi before bala ama exams futhi uqala uthandaze futhi ngithemba ukuthi izinto zakho zizokhambela kahle mayenze njalo bese ukuthi bangayifakeli kakhulu ipressure ngoba ngiyazi ukuthi izinto othisha bayazisho kuba kulaba abangathi ba-achieve kakhulu bayazisho bezisho kahle kodwa kuwe zigcine sekufika ngathi awenzi mhlawumbe ngokwanele so bangayifakeli kakhulu ipressure bezame nje ngalokhu kodwa futhi ungayilimithi kodwa ungayifakeli ipressure kakhulu ukuze uzokwazi ukuthola lawo ama-results lawo owafisayo nawo ekugcineni. Isikole kakafunda kuso isikole ngesemakhaya ongelula ukuthi-ke sibe ney'nsiza eziphelele zokusebenza kodwa-ke selokhu-ke siqhubeke njalo nokwenza kahle njengoba kulo nyaka esitholeke amaphesenti angu-99 kwimphumela kaMatikuletsheni. Uthishanhloko ubongeke ukubambisana kothisha nabazali kanye nabafundi ukuzimisela kwabo ubeke sefisela uMasango ukuthi aqhubekele phambili nemfundo yakhe. Siyabonga kakhulu siyiwelabasha ngibonga kakhulu othisha abasebenza ngokukhulu ukuyikhandla ngibonga abafundi ngibambisana nothisha ngibonga abazali ngibonga igoverning board ngokusebenza kahle kulesikole ngifisa ukusho ukuthi celelo yethu we got 99% kodwa siyafisa ukuthi ngokusizwa inkosi sifisa ukuthola 100% sikwazi ukuthi nezikole ezikhona ezomakhelwane bethu senze kahle kakhulu
yizo siyisikole semakhaya deep rural quintile 2 kodwa siyakhona ukwazi ukwenza kahle sikhompyutha nezikole ezinawo wonke ama resources. uMasango kuseqalile ukuvuna izithelo njengoba ke udokotela Manyoni eManyoni Dental Care emxhaseke ngemali engango 10,000 amarandi njengoba ke ezilungiselela ukuya ke esikhungweni semfundo ephakeme eyokwenza ke izifundo zobudokotela eUKZN. uManyoni ungomunye ke abakhiqizwa kulesi sikole ngalokhu ke akwenzayo ukuthi ke abuyisele ala asuka khona ukuze ke kusizakale ingane yomuntu omnyama. Manyoni Dental Care sike siqinisekise njalo unyaka mawuqala ukuthi siyeza sizobungaza newelabasha high school ukuzobanika ukuzo appreciate mhlambe umsebenzi abasuke bewenzile for their brilliant excellent results. Sike sithandeke ukuthi si celebrate nezikole ezisuke zenze kahle kanjena nje basifikile la samnika umntwana about 10,000 rand ukuthi akwazi ukuthi ayokwazi ukuregister aqale kahle zonke izinto ayifisa ukuzenza. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuze ke obekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Isilo suphothule umgonqo ngomkhosi woswela kugencwe kwabulawa abahlanu eThekwini kanti uthisha uvele enkantolo ngokubulala uza kwabo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.81 maqhathiswa nedola lasemelika libo 22.94 maqhathiswa nopondo libo 19.34 maqhathiswa neeuro igolide lona $2,712.36 ounce wolo ngahluzu wona $81.29 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu leKaizer Chiefs selisayineke umdlalo oqala kusukela kokuvulwe iwindi lokuthengiselana ngabadlali bekade ke edlalela iSuperSport United uTashreeq Morris uyeke wizibofana nje ubengakachithi nesikhathi esingakanani kwiSuperSport United njengoba ke efike kuyona ngenyanga kaMfumfu ku2024 kwimidlalo ke elishumi kuyona yonke emqhudelwano uvaleleke nethina amagoli amabili kulesizini. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelikezi yaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sophinde sihlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.